Thelekisa incwadi noqweqwe lwayo. Izindlu ezincinane ezintle ezineemfihlo zingcolileyo. Ingaba kwenzeka ntoni nxa iingcango zivaliwe bethu? Steven! Ukudla kwakho kuredi mfanami. Libali losapho lakwamazibuko eli. Umzomhle ococekileyo ayaziwa indlala kweli ikhaya. Namhlanje mayini sibondiwe na. Ubeke ifavorite yakho yabo. Istambu nestew. Mara mama yazi wena ushathenile wena. Yazi. Okay boys. Masithandaze. Okay. Unyana walapha nguSteven, nangona wayebizwa ngoStivovo. Wayengumfana othobileyo apha kokwabo, kodwa kwakukho amarhe ngoStivovo abalekisa umzimba. Ebusweni bukamamakhe, ibhotolo yayinganyibiliki emlonyeni wakhe tu. Ngaphambi kokuthi sikhohlwe, asisenagesi. Ngizofuna ukuthenga electricity. Into ezincane ke zona. Ilungile le. Ngiyabonga mfana wami. Ngiyaziqhenya indlela onakekela umama wakho ngakhona. Baba wakho uzoba proud. UStivovo wayesithi kumama wakhe uyaphangela, uyiweyitara kumzi wokutyela. Kodwa inyani bantakwethu yeyokuba wayengakhathali. Nxa ukutya kumnandi kutheni ubuza ukuba kuvela phi? Wena mani uyabhema nokubhema sekumnandi South Africa. Oh, mara ntle go wena mane o rrabish wena mare se wena ke dilo tse tse o di etsang. Oh, manta sentiment ba kgante ke eng a wena mare chese mo mešeng. Usuyatatazela sheba yinto kunenye ikhephu ezongena nodilas in 10 minutes ephume Eastern Cape. 10 minutes siyabangena. Oh, ke dilo tse nyone tsore ba tse. Mandinazise uJoe, umfana wasephulukwane, umhlobo omkhulu wakaStivovo, babengamathe nolwimi. Le migulukudu bezingela amaxhoba amsulwa alahlekayo. Lo ngumakhulu uMathanga, uzokundwendwela unyana wakhe. Ngumntwana wokuqala kusapho lwakhe ukufumana isidanga. Uyaqala ukuzerhawutini, uze kumbhiyozo lo thweso sidanga lukanyana wakhe. Wayeqala ngqa ukuza kwidolophu yegolide, ehamba yedwa emdala torhwana, waba lixhoba lezihange. Wami mawehla nje ngephasiji wabona ukuthi left yawo uzowabona amateksi kanje ngephasiji. Yebo. Ewe tata, ndicela ukuba usekulindana. Okay, bofuna iteksi yakho. Funa iteksi yakhona mntanam. Hayi akunankinga, nami ngiyangakhona. Ngithi ngikusize ngizovele ngikubone futhi kakhulu. Asambe mina. Heyi, uhambo lwam lude mntanam. Ukhumbule ndisasebenza eBheki. EGoli kugcwele izintyelelo. Kanti mna ndaqala ukubona nyhani abantwana abafana nani abanembeko. Ngoku khawu amateksi andiwabonisa. Magogo kusejozi la. Uzulibabe lingatshoni njandini. Eyi iintloni, uStivovo akawavanga amazwi kamakhulu. Mhlawumbi ukuba wayewavile, eli bali ngelinesiphelo esihle. Yimi mama, akunanex in grand mawuledi. Bekunjani emsebenzini? Bekugrand mawuledi, ekune-out engigayinyuke grand kanjani for ukuyiphatha right la esipanini. Ulambile? Angigrand mawuledi, bese ngibhabhisile ivers. Nanongikhathele, ngithi ngifuna ukupacama kancane yiye embhedeni. Ukhathele? Yebo. Usho ukuthi right? Ya. Angiright mawuledi. Mona ukuthi yazi ngikhathele, so bengithi ngibhacame nje kancane, yabo. Ukuthi ngibe grand. Akuna next man. Kakhulu bajuke emakhoneni, emakhoneni, emakhaveni, bangibambabamba, bangithintathinta, bangitafatapa, bangikhinqizela, bangihlukanisa, bangixovisele, banakangayo, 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 bangibambabamba, bangithintathinta, bangitapatapa, bangikhinqizela, bangihlukanisa, khingikhona abafana bentonga abathila ngedola ongeleketshana bangasilwa yiduna, badumu kakhulu, badume emakhoneni, emakhaveni, khona abafana bentonga abathila ngedola ongeleketshana bangasilwa yiduna, badumu kakhulu, badume emakhoneni, emakhaveni. Mamzo. Steve. Tada! Bheka ngikuphatheleni man. Ah, uzithengephi? Ah man, mama, ume ngemibuzo man. Angithi ngikutshelile ngathi lapha emsebenzini khona umuntu othe ithiphe ethi ukuthi gaga. Ngavele ngahlanganisa nale yami encane, ngathi bambela umama kho something. Bheka mamzuzi. Hayi, ufuna ngaba umosha ngamali. Hayi ma, hawu. Ngiyazithanda, zinhle kanjani mfana wami? Uyayithanda mama? Yes. Hawu mama. Mama, bheka man. Manje ngizophuma namhlanje, uyabona? Kodwa musuthi ukhathele. No. That is why ubuye early. Yazini uJoe ufonile. Uthola umsebenzi. So manje bengithi ngifuna ukuphuma ngiyojabula naye ne. Okay. So angekho uzongilinde ne. Alright mama. Uvele beyami nomagogo. Leli yakayaka logogo lishiye lapha ephasijini. Mara msho khona ufikile nje walinceda nyana, yena lo linenkani. Ah, mara right, so ayina flop. Sharp Joe. So a re tsena ngoyolala. Wonke umuntu ebesazi ukuba uyenza njani imali uSteve Vovo, kodwa kwakungekho mntu umnqandayo. Mhlawumbi ukuba ngaba utata wakhe ebesaphila, ebeza kumfundisa isifundo. Ndigoduse. This is Ngqo. Vele Ngqo. Not Ngqo. Let's make it Ngqo with an irresistible taste that thickens. Now that's Ngqo. Don't just cook nje, make it Ngqo with Knorr. Ndigoduse. Unokuzicingela indlela wayesoyika ngayo uSteve Vovo. Wayesoyika amapolisa, oonogada abaxhobileyo. Kanti ukhe waphuncuka ezandleni lezaphula-mthetho bemfuna apha. Kodwa ingxowa ethethayo yinto ebengayicingelanga. Unento ekamereni lami. Into ekamereni lakho? Angazi le nto ungayichaza kanjani. Kunebhegi ngale, iyakhuluma mama. Hayi wena, ibhegi ekhulumayo. Iyakhuluma le bhegi mama. Phuphile uyabulala. Mama, ngicela uzoyibona le bhegi. Yiyo le bhegi. Iyakhuluma mama le bhegi, iyakhuluma. Hayi mani, le bhegi ifana namanye amabhegi. Utsho ukuthi awuphuphi nje. Ngizwile mina ikhuluma le bhegi. Hayi mani Steven, ungangitsheli isikhathi. Udakiwe wena. Iyakhuluma le bhegi mama. Uzothuka manje futhi. Wenzani manje? Ikhuluma makumnyama. Yebo, akunanix la. Light isibani. Steven. Kodwa nxa kufikelela kwizinto ezingaphezu kwemvelo, umama kaSteve Vovo uyadideka. Ukhumbula apha ekukhuleni kwakhe, umakhulu wakhe wayekholelwa ukuba amanzi olwandle agxotha izinto ezimdaka. Into ke ayifanisa nolwandle yayilidamana lamanzi elokishini. Ingaba amanzi elidama anamandla okwamanzi olwandle? Ingumnqa. 2. Azange ngibone into enje. Yazi umuntu ucabanga ukuthi ungayifunde emaphepheni, ucabanga njamani. Kanti bazenzakala kwakho. Hey. Ukothuka, zihlobo zam, luluvo olungaqhelekanga. Njengomama kumele ube neempendulo ngayo yonke into aphezulu. Kodwa le inene yingxaki. Xolele. Xolele. Yini Steven? Xolele. Xolele. Hey, ekamanje bheki. Khuluma. Ekagogo simbamba inkunzi lapha e-taxi rank. Soyaroba. Ubamba inkunzi wena. Then kusho ukuthi zonke le story engizwayo ngawe iqiniso. And then wonke lama present lawa awakhe nomuntu. Xolele mama. Waze wangifaka enyakanyakeni. Thandazise. Ngikuthandazise mina. Benguphi mina? Hayi usile mani wena. Uyanyanyisa. Xolele. Zaqengqeleka ke iiveki uSteve Vovo esiya esikhululweni seeteksi ekhangela umakhulu. Kwakungekho makhulu tu. Zonke ezo veki wayengalali. Kwakunkenteza ilizwi elithi ndikothuse. Steven, yazi ayi ngempela mfana. Mfana wami, yazi angisathandi ngendlela ongakhona. Awulali, awudli, ile ndaba. Bheka ukuthi ngitholeni. Mama, uyithola kuphi le nto? Ngithole laphayana kuleya bhegi. Kusho ukuthi i-address yalogogo. Cabanga kanjalo mfanami, ayikho enye indlela. Lesi Eastern Cape enjwakhe. Nanko uSteve Vovo, isele likhulu eliqhela ukuphanga abantu. Kodwa namhlanje akazelanga kuphanga. Usendleleni eya e-Eastern Cape. Ubuyisela ingxowa yakamakhulu azabe nokukwazi ukulala ubuthongo obuhlayo. Uhambo lwakhe uSteve Vovo e-Eastern Cape lwathabatha imini yonke ukuze afike kuloo lali, yaye ehamba ngeenyawo. Sanibona mama. Molo. Oh, igama nguSteve, ngisho ukuthi nguSteven Mazibuko mama. Bengifuna ugogo, angazi noma ngamthola. Ugogo usweleke emavikini ambalwa agqithile. Usho ukuthini ukuthi ushonile? Wasweleka samngcwaba. Ushone kanjani? Umakhulu wasuka apha esiya eGauteng kwi-graduation yonyana wakhe. Uthe xa efika phaa eGauteng, ngoba engayazi indlela, wadibana nomgulukuthu, wathi mayembuza indlela wamfaka ethunzini lokufa. Umakhulu wayephethe ibhegi, phakathi kwale bhegi kwakuneyeza lakhe lenhliziyo nehayihayi. Emva koko zange asalunga umakhulu, wamelwa inhliziyo ngoba iyeza lingekho. Gawutsho, wena umakhulu mazi njani? Umama, ugogo nomakhulu bebazana from kudala. Umama uye wacela ukuthi mangiza ngapha ngimcheck kunjani. Oh, ngubani uma wakho? Eh? Ndithi ngubani uma wakho? Maria Mazibuko. Hayi, mina ndikhumbula umakhulu ethetha ngoMaria Mazibuko. Ma, ngakhona ukubona indawo kagogo yokugcina yokulala. Ngajabulela ukuvalelisa kuye. Ekhaya. Ngiyaxolisa ngakho konke engikwenze kuwe gogo. Ngiyathembisa ngeke ngiphinde futhi ngimoshe omunye umuntu. Ngiyathembisa ukuthi ngizoshintsha. Ngixolele gogo. Ngeke ngiphinde ngimoshe umuntu as long as ngisaphila. Xolele gogo. Xolele gogo. Sabona. Sabona mfana. Kwenzakalani ngale alarm next door? Awazi ngidinga kanjani kumina ekhaya. Isho ukuthi ube kanjani? Gogo ushonile ma. Ube ne-heart attack. Medication yakhe le bekumele ayisebenzise beyiphakathi kwale bhege engiyitshontshile. Ngimbulele. Ngumbulali. Ngesihogweni. Ungakhulumi kanjalo. Ngesihogweni. Hayi Steven. Ngeke ngikhona ukuphila impilo eso. Angeke ngiphinde ngihlukumeze omunye umuntu. Noma uSteve for mina. From manje nguSteven Mazibuko. Ngiyaxolisa ngazo zonke into engizenze kuwe. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolela mfana. Kusasa nami ngifuna ukuyofuna umsebenzi njengawo wonke umuntu. Uzala kuyisa. Suka right. Ngibulele. Stephen. Hayi man, Stephen. Ngibulele. USteven wayengaphathekanga kakuhle konke konke, ezibuza okokuba lukhona na usindiso. Singazixolela na nxa sone omnye umntu? Lukhona na uxolelo emazulwini? Nxa ngaba sonile phambi kobuso bukaThixo, kungalula na ukuxolela okanye wamkele imeko okuyo? Le mibuzo yamthuthuzela wade walala.